Man. Ozangala hayi misavuleka isikhala. Inkinga uzovula enye ifuna ukuya khona. Hayi zongeneka. Ezoke senujika kanje. Kuye suka sithoni wena. Uvomile ndoda. Hawu. Shoya we man. Hey, oshaya inkomo le. Eba mjukutshela lokho. Mjukutshela nje. Ushaya mjukutshela. Hayi konakele manje sakubani. Ayikhathele lezi inkomo. Zikhathele. Sekuyinkani. Bambala. Mana owethu bamkhamela. Hayi into engayifuna ngiyakubona Hayi khule yabona izinkomo ngemuva. Sondela kulezi zombili. Wazongijabulisa usuke esweni yazi. Ngaxoshwa ingane wena. Suka esweni man. Kuye man shit. Kuye man. Hawu. Hey. Unja imitho. Ikhetha nje leli. Yawona man, ikhetha. Hayi mana kanjalo mngane nami ye. Hawu, wenzani lokho? Sekhetha sami man. Sekhetha sami man. Hamba naye wena. Zolimala suka ngapho ndoda. Shale komanto le. Suka wena ngapha wena man. Basopa lapho mngane wami uzolimala. Uphi inhlonipho kanje? Inkinga lezi nkomo esayilamula kahle izolimala suke esweni zolimala. Yase ngiqala ivideo yesithathu. Man. Ngavumi. Shalo kumhlophe kusuke la emva kwakho. Ngavumi. Man. Ngena. Ngena pondweni.